Sanibonani sizwe sasemzansi. U-Ali igeza la kaMgube leli. La ngiphethe nanti ibhodlela lekhambi elisha elibizwa ngokuthi igalela. Lisiza kakhulu ezifone ezihlukene ikhambi nje eluzifo zonke. Njengoba uyizwa nje nale ngoma idlala la oyizwayo ithi galela galela. Inkosi Malanga le ngiyiphethe. Iyasiza kakhulu ezifone nje ezihlukahlukene nalo ubhubhane olusihlasele aludabuli la. Izifo nje eziningi ezikhona ngeke ngizibale ngasinye ngasinye kodwa njengoba igama lethu uyifo zonke liqedile. Nginana usizo ke lamahala engifuna ukusiza ngalabo bafowethu abawu2 baxakekile laba bafowethu ngeke belunga ngaphandle ukuthi sibasize ngoba ngicabanga ukuthi bayayithanda mabesha. Ungizwe umfoko amacengwana ke vexakekile la ilokho axoshwe emsakazweni nje hayi ngiyabona impela ukuthi hayi ikhanda liyamphithanela ngempela. Uyabona ke nje nawe izinto azenzayo ukuthi hayi akuzona izinto engenziwa umuntu onormal emqondweni. So leli ikhambe ngiliphethe lingamsiza kakhulu umfoko amacengwana ngoba njengoba luzifo zonke nje ngicathi nomsangano liyawulapha. So engalapheka umfoko amacengwana ngoba ngimbone kwesinye isikhathi ukuthi hayi akazenzi Nkosi yami. Emsakazweni benze isihluku bamxosha waphithanelwa ingqondo. Indidane ke ayimprofitile kodwa safika emsakazweni yathi indidane ngizwe blood full umphupho wethu ngiye ngikhumbula indidane yazi indidane wakumprofeti ngandlela ungizwe nginokumbona ngiphuphela ngakhona kwesinye isikhathi ngiye ngibonda indidane yasheshe yambona. Hayi mfoko amacengwana uzosizakala la thola ugalela ngabe yami uzosizakala iphutha labazali bakho ke leli basuke baqamba igama elibi bathi umlando. Yabona manje usumlando manje uthi wawusebenza okhosini nohulumeni nawe uthi uyazama naye ngo350 wakhe ethi uyakutakula hayi akulungi ndoda zama okunye kwayisho indidane kanti ke nawe Nkosi yami intunsula okama expire nawe uzosizakala la ngabe yami ugalela ngoba wena hayi wena uyixakelwa amanga ke nje wena oyakho inkinga inkulu kakhulu uyihlushelwa nje amanga nje kuphela nje kakhulukazi nje lamanga othanda ukwaqamba usukele nezingane zabamnomzana abafana nathi kanje uthi usuyikhulelisile ngoba uzama ukuvala ihlazo lakho leli 9mm uzosizakala la kugalela ngabe yami nawe ngeyilanga uyithola usushanga nge-AK47 uyolapheka nje ube mnandi singaze sibe khona nesidingo sokuthi uzolokhu uqambela izingane zethu amanga ukuthi usuyikhulelisile uyiphoxa uyabo galela nje ngabe yami uzoba right uzobona ngempela thola nje nanti ibhodlela likaGalela uzolapheka emangeni ube mnandi uye ukuhamba uqhosha ngento engeke ukuthi hayi ngikhulelisile uyazi phela ngabe yami na uthi ipeni lingabhali vele inkinga yalo lisuke lichitha uinki. So awukwazi ukuqhosha ngepeni lichitha uinki lokuthi hayi ngiyakhulelisa vele ipeni nje lingabhali inkinga yalo vele iqala la ichitheni uinki. So thola uGalela ngabe yami uzoba mnandi galela ntunsula ngabe yami.